ikhambi lakaSpan Sam Life Solution likusebenzela kahle kakhulu uma uwumuntu obekezelayo emithini yakaSpan Sam. Mfokasishi, angibingelele mfethu kulolu hlelo lokwamabhola ke sisifune sisithole. Baba Mbonambi, Yes. ngiyabingelela nami Nkosi yami. Ngibingelele kwizwekazi lonke lase-Afrika. Ngibingelele kwabadala abancane, abesilisa nabesifazane, enhla nasezansi. Cha baba Mbonambi, usuyithintile indaba yesibani sami. Ikhambi leli elifikile ngo-2017 kodwa selenze izimanga ezinkulu kakhulu emhlabeni. Kunama-testimony nje esisazoke sambe siwafake la kuma-social platforms, abantu bezikhulumela bona ey'ndaweni ngey'ndawo ukuthi yini esebesizakale ngayo kuleli khambi lakaSibani Sami. Sebehambe baze bafikaphi, kuliphi ibanga ngalo. Sizokhuluma nje kafushane ngamakhambi amabili esike sakhuluma ngawo uMadakwane nakho. OwakaSibani Sami Life Solution. Umuthi lo ochathayo osiza kakhulu ey'gulweni ezifana iqolo, umeqo, izinyawo ezibuhlungu, umzimba, amajaqamba nokunye okuningi. Kodwa okubhaleke la ilokhu ngoba indawo incane yokubhala ephepheni la. Umadakwane lo wokuchatha. Bese siphinda futhi sizoba naleli khambi elihambisana nawo uMadakwane herbal mixture Life Solution Isibani Sami. Lo uyaphuzwa herbal care. Nawo futhi ulekelelana nawo lo. Amakhambi akaSibani Sami wonke ayalekelelana. Likho ikhambi engingakubalula ukuthi uma usebenzise leli ungalisebenzisi uma usuqalile nje wasebenzisa uyakwazi ukuwasebenzisa wonke ngokulandelana kwawo, ashiyelana iy'nsuku ney'khathi namagephu ukuthi uma ukade usebenzise lo wokuchatha uzolinda mhlawumbe iy'nsuku zibe 2 zibe 3 ubuyele kulo ophuzwayo. Ulinde iy'nsuku zibe 2 zibe 3 bese uqhubeka-ke ngoba kulokhu sesiphinde sabuya namanye futhi amakhambi nanka amabili akhona. Iwona lo Isibani Sami Magic Powder lakaSibani Sami Life Solution. Siphinde futhi sizoba nananku upowder futhi omakhuculula othi awufane nalo, kodwa lo awufani futhi ngokusebenza kwawo nalo. Sizokuchaza konke lokho uma siqhubeka sisebenza sichaza ngendaba yomsebenzi wakaSibani Sami. Le product yintsha emehlweni abantu kodwa kwaSibani Sami kade yabakhona. Ibisacubungulwa, isahlelwa, isahlolwa ubungozi nokuphilisa kwayo ukuthi ihamba ibanga elide kangakanani. Yayisitholakala ukuthi ayinama side effect kubantu abagulayo. Noma ngabe udla amaphilisi o-HIV and AIDS, noma ngabe udla inhloboni yamaphilisi o-chronic nezifo lezi ezomahlala khona. Lama product ke ikakhulukazi izifo agxile kuzona yilezo zifo ey'njengalezo zo-chronic amahlala khona kubantu abadala nabancane kusuka ku-3 years kuze kuyoshaya ekugcineni. Akekho umuntu onqatshelwe nongavumelekile ukusebenzisa kusuka eminyakeni yomuntu ozelwe oneminyaka 3. Ubulili abusho lutho kulama products ayi-unisex. Akukho ukuthi leli labantu besilisa leli labantu besifazane, cha. Wonke umuntu uyawasebenzisa, omdala omncane, wesilisa nowesifazane. Leli ke elumakhuculula lisetshenziswa neparish isikhathi esiningi. Umakhuculula ufaka nje ephalisini, ugovuze nephalishi, udle nephalishi ekuseni mawuvuka. Uzinike isikhathi ngoba uzokukhipha, uzokudonsa ukungcola konke fanele uzikhiphe, usebenzise ungazukuya ndawo ukhona ekhaya. Uyakwazi futhi ukufaka entweni enjengeyogathi uma ungalisebenzisa iphalishi omadanoni, into enjalo odenaphu, ngoba phela usuke umuntu kwesinye isikhathi ezoqala ukuwasebenzisa lama products esevele segula. Kanti futhi mahle mozowasebenzisa ungakaguli, uzizwe ukuthi engathi unobuthakathaka obukhona emzimbeni. Bambona. Mfowethu siyabonga kakhulu Mfokasishi. Especially nje nginamathele kakhulu kulamakhambi lawo usukhulume ngawo. Ngoba lawa sike sakubiza mfowethu wachaza ngawo uMadakwane kanye neSibani Sami Life Solution Herbal Care. Lapha kulo powder lo omusha, i-Magic Powder, ithini idosage yakhona mfowethu?
La kwi-magic powder sisebenzisa nje indlela yokusebenzisa lo powder. Uthatha ispoon usifake emanzini afudumele. Ufake uju. Ebese ugoqoza ulinde nje for 10 minutes angithi itiye vele lisuke likade ebila amanzi. So u10 minutes wakhona ayaphola kahle while usawulindile na ukuthi uhlangane kahle namanzi. Bese uphuza njengetiye. Mawuphuza njengetiye leli lalo powder uyangena emzimbeni uyagijima nomthambo wegazi. Uyawuzwa futhi ngalesikhathi ungena abantu amagazi awafani khona umuntu ozizwa umefaka into egazini ukuthi lento khona umehluke wenzayo khona umuntu ongazizwa at all yini i-nervous system yakhe iphansi kakhulu imizwa yakhe ayikhulu la kwaSibani sami into engiyibalula kakhulu ngamakhamba khona wonke ayayivusa imizwa uma ngaba amasosha esekhathele ayawavusa futhi ngoba ubona akusisa abantu abanama CD4 count low i-viral load yabo ihigh ayakwazi ukubasiza ukuthi abakhuthazele amasosha omzimba nemizwa yabo iqale phansi manje ibe active ivuke bakwazi ukuthi bazizwe bephilile ngoba phela ngale kwemizwa usuke ungasaphilile kahle ngoba akukho wena osukuzwa emzweni yakho ukuthi khona umehluko noma khona urongo wenzakalayo emzimbeni wami. Akuyona ke lemizwa yokuthi abantu bakhuthazelwa ngale amakhambi ukuyocansini cha imizwa yokuphila umuntu aphile nje azizwe ukuthi uphilile umdala omncane ngoba mangingakhuluma ngale yonto kusho ukuthi sengithi izingane nomama abakhishwe ekusebenziseni lamakhambi ma kukhona isidingo noma isikhathi sifika mhlawumbe siyothola ithuba lalawo makhambi anjalo aqondene nobaba bodwa kwamanje besisathole lawa ahlanganise yonke into bonke ubulili zonke izizwe awakhethele lutho kunamakhehla nezalukwazi amaningi kulelizwe laseAfrika aphethwe amadolo oshukela o-arthritis o-diabetes amagama lawa abafike batshelwe wona ezibhedlela mabehlola bese benikwa amaphilisi lawo maphilisi lawo angeke ngisho ukuthi awayilaphi lezifo kodwa ngiyangisola ukuthi engathi ayazidambisa ngoba bahlale bewalanda bewaphuza la basebenzisa inyanga zibe ntathu ama products akaSibani sami uthi uyamuza useyafona usethi mntana eyokuqala uthi ngubonile umehluko mntanami eyesibili inyanga athi hayi kuya ngokunyukela sengiyakwazi ukuhamba ibanga elide sengiyakwazi ukuyohola impatient sengangisagadwa kona induku ngisayiphathi ngoba ngiyasaba ukuyishiya koyesithathu inyanga afona athi kanti mntanami kwenzakalani ngalamakhambi uthi kwanduku sengiyayikhohlwa ke manje sengihambela ngedwa mangiya kothenga noma ngiyohola impesheni so nje kubasize kakhulu abantu ukuthatha lamakhambi abantu abadala abamakhehla nezalukwazi ngakho ke ngiyabancenga abafowethu nodadewethu la ngaphandle musu ukuhlala nomuntu omdala ekhaya azagcine eseyisidina kwena eseyisindo kwena uthatha isiqalekiso ekhona amakhamba akaSibani sami melekelele mawula eThekwini esemakhaya thumela ukuthi laba basemakhaya bamnakekele ngeSibani sami bazomnakekela bazokutshela impendulo bazokubuyisela mina I guarantee ukuthi lamakhambi azoyenza into esikhuluma ngayo futhi ayayenza ubantu asefikile kubona iSibani sami njengoba sikhula bantu bakithi siza namakhambi ahlukahlukene kuningi okuseza ama capsules kuseza ama lotions asijahile ngoba asifuna ukunilethela umkhiqizo o cheap no inferior imkhiqizo engeke iyenze lento esuke sizoyikhuluma la sinxenxa ukuthi thengana amakhamba kaSibani sami asinidobeli ophathi sifuna ukuthi senze sure ukuthi masilethe into la silethe into ekuphila kubantu nezobaphilisa abantu bangamoshi imali bethenga njalo kodwa bangasindi akukho la ongeke ukwazi ukuthi mawukhona iSibani sami sifike kuwena uya nokuthi uya afforda yini ngoba sekukhona ama couriers manje izinto okwazi ukuthi makhona iproduct ofuna ukuyihambisa ihambe ifike ngokusheshsha la ufuna ifike khona la uma ubala indaba yamakhombo sinale khombo le khombo le i250
yalokho kokubili yahambisana. Yes. Ngiphinde ngibuye Nkosi yami cela ungibambe. Yebo. Ngize la kule combo esihlanganisa ke manje la umadakwana ochathayo. Bese kuzoba inangu ophuzwa ngeparishi umakhucululo. Bese kuzoba inangu ophuzwayo. Le combo yontathu i260 rand. Yes. Only 260 rand. 100 rand lo, 100 rand lo, u60 rand. La ufaka eparishini, ufaka kuyogurt kukuwe. Uyachatha la udlulisa insuku ezimbili ezintathu uphinde uchathe ngosize 3 noma u4 ochatha ufaka imanzi. Yes. La uyaphuza izipune ezintathu. Ekseni uphela udlulisa insuku ezimbili noma ezintathu uphinde uphuze futhi izipune ezintathu. Bese sibuya siza la. La konke lokho koku4 kuyahambisana akuphikisana kuxabana ndawo. Le combo mayisihlangene yonke it's 260 le masifaka nalo sekuzoba u410 rand sekukonke. Uyawabuka amakhambi esikunika wona kaSibani maningi kangakanani alapha izifo ezingakanani ayalekelelana. Mawuthenge le combo yonke I guarantee u2 months to 3 months noma ngabe unasiphi isifo esihlupha egazini uwena uyofona usazisa ukuthi hayi ngizizwa ngiphilile kakhulu kunakuqala because isifo sikadile. Yeah. Nokuthi ke ngivezeke ukuthi unalo ilungelo lokuthi mawuthi amandla unawo uthi ngizothenga ibhodlela eliphuzwayo ngibe ngisebenzisa lona noma ngizothenga upowder ngibe ingakho sikwazi ukwahlukanisa ngama price ukuthi upowder u150 isachet le u60 rand u100 rand la u100 rand la. So lokho kwenzela ukuthi nonga afford ukuthenga ikhombo kodwa siyancenga abantu bakithi ukuthi akube ikhombo ngoba ikhombo ihlasela izifo zonke isegazini ngoba inezingqabo nje okwadesha ubaba mbona ezihlukahlukene zemithi ehlukahlukene awekho amafutha ezilwane afakwa la kule mithi kulamakhamba kaSibani sami. Azikho izinto eziyimfihlo njengama chemical impande amahlamvu namagxolo ezihlahla enizaziyo kuphela engenazi ukuthi lesihlahla siyakwenza lokho. Abantu abakwaziyo lokho abantu ababelaphi bendabuko. Nanokuthi uma kukhona umuntu othi mina ngiyafisa ukuthi ngizohwebele ngeSibani sami ngasezweni lakithi sina indlela yokukhulumisana nawe sikunika ama products akaSibani sami uwadayise kulelozwe okulona bese nawe futhi uthola icommission enhle kakhulu. Hayi icommission inhle kakhulu noma ngeke ngiyibalule ngoba ngivikela isithunzi senkampani yakaSibani sami kodwa nje ake nizame lamakhamba. Mfokaseshi nje singakavali mfethu mhlambe lakho nje ungakwazi ukuthi ulibeke before sigoqe. Kubaluleke kakhulu ukuthi ukwazi ukuhlukanisa mawumuntu ungaxubi izinto. Ngihamba kulamagama epatient ungaxubi izinto eziningi ngokuthi uzama impilo. Awuthi mangabe udla ikhambi la kwenye inkampani yabelaphi bendabuko bese kufika elinye ekuthiwa nali liyasiza ukuthi ukulumisa naleli okade uvela usulisebenzisa kodwa ungalimisi immediately ungakaqedi icycle yokulisebenzisa ngoba uzothi alisebenzanga nalo kanti belizokusiza ususuke wathola leli lakaSibani wawusulilaqasa. Kodwa ngizama ukuye ekuthenini lamakhamba kaSibani sami isikale engike ngibanike sona mina abantu abawasebenzisayo awuzinike u3 months ophelele uwasebenzisa ngoba amagazi abantu awafani. Exactly. Kukhona umuntu ono blood A+, umuntu ono blood O, kunomuntu ono blood ama groups amagazi abantu ahlukahlukene ukuba strong nokuba weak kwegazi lomuntu nokuthatheleka kwezifo nokulapheka kwezifo futhi khambisana nalo igazi lomuntu. Wena uzothi awakusizi lamakhamba kanti uhlobo legazi lakho lithatha kude ukwamukela futhi liyashesha ukwamukela okubi kodwa mase kulashwa lithathe kude. Kwesinye isikhathi likwazi ukusheshe lamukele okuphilisayo.
bese kuba ukuthi isifo sona sesineminyaka sihleli kuwena njengoba sithi lamakhambi wabheke kahle masithi asiza abantu abanamahlala khona nama chronic diseases sisimpula impande yokugula umuntu hayi ukuthi siyamsiza ukuthi aphile kwesikhashana cha siyayisimpula impande umuntu ukugula akuze ukuthi akusekho egazini bese umuntu ngoba umuntu eyalibala siphiwe ke ingqondo yokulibala thina ndlemnyama siyalibala kakhulu ebese ehlala enethezeka ukugula kuphinde kuqale phansi ngoba usenze njani usekhululekile usekhohliwe ukuthi khona amakhamba kaSibanisama amsizile usenalento yokuthi mayiphinda lento ingihlasela ngizobe cha emva kwa 3 months thatha ikhombo ozoyibeka ukuthi mangizwe ukuthi engathi khona ongahambi kahle ngilo ngithi thasi kancane awusajahi lapho ngoba impande yokugulisa isiphukile ngiyabonga kakhulu baba Mbonambi ngaleli thuba osiphelo silona saba kaSibanisami mina elami igama angisayithulanga uThamsanqa wakadlamini isibongo sasekhaya kumama ngowakasishi isibongo sasekhaya kumama ngi-agent ngiyinxusa la kaSibanisami iphinde ngidistribute futhi amakhamba kaSibanisami izwe lonke umhlaba wonke silekelelana nayo insizwa yakaMbonambi ngoba iyawubona nayo lo msebenzi ukuthi ngendlela okhula ngayo ngamandla ayumsebenzi wokuthi nayo ingakwazi ukuthi ibe ingxenye yawo kukona konke okusetshenzwayo kwaSibanisami ngoba asidlali ngabantu sikhuluma yona inkohliso iSibanisami ama product akhona asealed ayikho ozoyithola isike yavulwa ukuvikeleka kwakho mawumthengi othenga ama product akaSibanisami kunenamba lapha phansi yakwaSibanisami othi mangabe uhlangabezane nenkinga bese uyifonela kuwona wonke ama packaging akhona ibhaliwe le namba ikhona ingena straight kwaSibanisami asikho isikhathi la kuthiwa khona linda iagent izokufaka online ingena nje direct kuma manufacturers akaSibanisami ukhulume nawo ilungiswa inkinga yakho awulahlwa mawuthi khona inkinga ohla isidumba sikaze sibe khona ayikaze futhi ibe khona inkinga yokuthi ngioverdosile ngase ngivelelwe inkinga kwaphuma isidumbu cha inini abantu kufanele ninakekele abantu abadala ngokucophelela ningabaniki overdose ngoba nithi nifuna sheshe alula nike nje kahle ngelimithi nangesikhathi esifanele njengoba kuchaziwe ngoba lo muthi lo powder mawuza ukuthi awukwazi ukudla ngalendlela esichaze ngayo uyakwazi ukuthatha iDanone ufake phakathi ugoqoze udle nayo uyakwazi ukuthatha into efana neyogurt ufake phakathi leso spoon ugoqoze udle nawo nalapho futhi uyakusebenzela so ziningi indlela zokusebenzisa amakhamba kaSibanisami akuona amakhambi anzima ukuwasebenzisa futhi awababi alikho ikhambi kaSibanisami elibabayo ilokho nje ukuthi phela i-taste yamahlamvu namagxolo nezimpande siyabonga hayi mfowasishi siyabonga mhlambe kuseyiwo la uma-pharmacy mfowasishi mhlambe uManhattan noJoy baba Mbonambi ngibonge kakhulu uma uthinta lelo phuzu izitolo esisenazo okwamanje sisana lesitolo esilapha kwaJoly Cash and Carry eThekwini kuWest Street opposite noBox siyatholakala isibani ngayo yonke inhlobo yezinto esinivezele yona nizokufica khona siphinde sisoba noManhattan ePine Town nakhona futhi isibani siyatholakala njengamanje sizofaka lo powder ngoba iwona besingakabahambiseli wona kuphinde kuzoba umakhuculula ubungakabi khona ezitolo umakhuculula isizathu sokuthi umakhuculula ungabi sezitolo akukona ukuthi ngoba nakho mhlawumbe khona inkinga cha inkinga ayikho siphuthuma ukuthi usondele lamakhambi
azokwazi ukuthi mayesebenzisana njengoba seveliwe kwi-proper packaging. Mawuthi uyawubuka ngithi uyabona ukuthi awukakabi kwi-proper packaging esizokwazi ukuthi manifike itolo kube lula ukukhomba manje masizodayisa ikhambi likanje ngoba sithi liyasiza. Kuyingozi yokuthi nosomathuba bazokugcobela noma yini bakufakele eplastiki bese bethi nanti ikhambi. Siyaliveza la ngoba sinesiqiniseko sokuthi mawuthenge kuthini abakasibanisana uzokwazi ukuthola iphephile. Yes. Sibonge kakhulu kubantu asebekwazile ukufinyelela kwisibani sami, and siyafisa ukuthi abantu abaningi mabesebenzisa isibani babuye nama-testimony nganza kwethu ngoba lento yakasibani akusona i-scam. So futhi noma uya-order online siyacela ukuthi u-order ukhululeke. Babuza nabanye asebeke ba-order akekho noyedwa umuntu oseyakwaqona ngoba abantu banaleyo nto. Khona abantu abangena Mfokasishi ku-WhatsApp umuntu azokuchithela isikhathi esiningi ebuza izinto umbone ukuthi une-hesitation agcine lowo muntu futhi enyamalele. So sifuna ukuqinisekisa lokho ukuthi abantu abangena kwisibani sami lapha ku-WhatsApp sifisa ukuthi kuba abantu aba-serious, abantu abaziyo ukuthi bazodingani, labantu kuzothi mangabe kuthathwa isikhathi bechazelwe. Bachazelwe ngento umuntu azi ukuthi uzothenga, because sometimes khona omunye umuntu othola ukuthi baningi abantu ofanele ukuthi ubaseve Mfokasishi uthola ukuthi uvimbezele kanti egcineni uzodlala uyaganga agcine engazange aza-order. So sicela ukuthi abantu babe serious, abantu abagulayo kakhulu badinga usizo. Sengivalelisa nami baba Mbonambi njengoba ungibona ngithinta la efonini. Yes mfethu. Isibani sami sesikhule ngale ndlela yokuthi sesinane group. Yes. Yakasibani sami. Yes. Isibani sami Life Solution igroup le yabantu abafisa ukusizakala nabafisa ukuchaza inkinga zabo, nabafisa ukutestifya, nabafisa ukuveza ukuthi isibani sami sesibasize kangakanani einkingeni ababhekene, nabafisa ukusebenzisana nabakasibani sami bese emazweni akude like ama-agent, njengama-agent, ukuthi nami ngifisa ukuthi manje ngisebenzisane nani ngidayise ngokwakasibani sami. Igroup le yakasibani ke isize ey'ntweni ey'njengalezo. Sizoyikhipha nje inamba, ngizocela ubaba uMbonambi asilekelele ngenamba yakwasibani sami. Abantu abafisa ukungena egroupini ake ngithi nje inamba ikhona laphana kubhayo. Abathatha inamba kubhayo ngoba ihlelo bala khona laphana kwipage likaMabhodla. Then-ke automatically once wangena ku-WhatsApp uzobe usuyasho ukuthi ucela ungene egroupini then sikufake egroupini.